Sebebaningi emakhaya osomatenda, sebebaningi. Unjani Sibonga mfethu? Ngiyaphila Ziyanda, wena unjani? Nami ngiyaphila mfethu. Saye sasidla isimayi sakho ntokazi. Ngiyabonga. Sibonga, uyangichaza mfethu. Ngiyabonga. Kahle kahle Sibonga, kade singafuni ukushela. Kahle kahle ngiyakuthanda. So please, ngiyacela, ngicela ungiphe ithuba ukukhombisa ukuthi ngithanda kangakanani. Ngiyabonga ukuthi uyangithanda, but mina ngithanda usale. Asilali thina, ngisho umama ekhaya ukhala ngendlala, ngisho umama ekhaya ukhala ngendlala, singumani sibenda. Hey Z, Hey, ufunani manje Mthokozisi? Call me Mtho, not Mthokozisi. Hayi wendoda, wendoda. Yazi Ziyanda mfethu, mina ngigcwele ngawe. Hayi bo womjito. Hawu Z. Yey, yey, yey. Hola, hola Nana, sure. Khamba kanjani majita? Hayi, ngiyaphila mfethu. Ephila lapho ngikhiphani? Hayi, ngiyaphila baby girl. Efusi yakho ungaphinde ungibiza leyo. Hayi baby girl, iqiniso ithi wena uyintombazane. And futhi but lento yakho kuyishintsha ayikho right. Kahle kahle into yakho iyabheda, umsangano nje into yakho. Wena u-right, uyintombazane nje wena. Awubheke nje ukuthi umuhle kanjani. Efusi eganiphi la manje hawu. Yazi futhi mina ukuthi ngigcwele ngawe. Bo hayibo hayibo, awukahleki wena. Hayi Nana bethu, kudala ngaqala ukuthanda. Ngiyakuthanda yazi. Hey fusi fusi ayahamba. Bye bye baby girl. Hey sure majita. Hey sure lo. Ungangibizi ngalokho, ngicela ungibize ngoMtho. Hayi wena. Yazi bafethu, khona into engiyibonayo la esikimini sethu. Yini lo ibonayo mjita? Ngicabanga ukuthi khona umuntu o-gay. Hayi bo, ubani manje lo odinga indawo eshawa khona manje? UZ. Zaneni ninake loya mjita, u-cute. Kazi ne-lips lakhe, oh my God. Hayi, athi angiboni ukuthi uZiyanda o-gay la. Ngabe uba? Wena sihlaba. Oh my God. Hawu handsome mfethu, uzongishaya kamnandi. Impumelelo yakhuluma, bakhulume yabini engathi abangashiye. Njalo khuluma indaba zami, makhelwane unomoya, mina ngiyambona. Njalo khuluma indaba zami, makhelwane unomoya, mina ngiyambona. Njalo khuluma indaba zami, makhelwane unomoya, mina ngiyambona. Njalo khuluma indaba zami. Hayi yabona mfethu. Amantombazana asavele aphenduka ama-lesbian ngesikhaleni. Futhi gcile wona la endaweni. I'm telling you, but not ngamandla. Hayi mfethu, yazi ukuthi iyangicasula into yakho mfethu. Yazi la mantombazane adinga ukuthi siwaphilise kabuhlungu. Hayi, qondile ke lapho ntona yami. Uthando lokho lufanele lolangalo. Uba la baqhamuka ngapha. Angithi yiyo lama-lesbian. Asikhaliphe wawo mfethu. Iwabo boy. Love you, love you, yeah. I love you. Sanibonani bo baby girl. Hey baba, ngikhuzile nje lo lady yakho. Hayi kahle nana. Pho ufuna ungitshela ukuthi umjita. Ya, ngumjita. Kahle kahle majita, nifunani la? Ya, sishela nje. Ya khona sona amajita, kodwa sinemizwa yamathekeni. Imhlola ke le. Ya mfethu sinamajita. Okay. Siproveleni. Siproveleni ukuthi namajita ngempela. Wona uphupho ufuna ukubona. Azehli ikhini sifuna ukubona. Ayikhufani. Yabona nini? Funa uyiqeda yonke le nto yena uyitshela ukuthi ngisile. Yabona namhlanje sobona ukuthi uba mfana phakathi kwethu. Sani uyadlala kahleni. Fusekani futhi thina bafana lana sijwayela. Anginabazali. Kunjani mngani wami? Mojo wena. Nami ndoda, lo mngani wakho kuthiwa umtho. Ayi, ngimtholi kahle. Unani? Le ndaba yezitabane le, angiyifuni. Lezi zinto zidinga ukushawa nje lezi zinto. Hayi phela lapho kusuhlukumeza ilungelo lakhe. Yindaba. Kusho ukuthi nawe isitabane. Ngisukudawa. Hayi ba lesitabane lesi. Sawubona Mtho, unjani oh? Ngiyaphila Chomeni unjani? Ngiyaphila nami. Manje oh awusabi nje ngempela ngalento eqalayo. Angisabi oh umuntu uphila impilo akayithandayo so nami ngeke ngijaje. Hayi bo, uyazi yini ukuthi uCDK bamshayile? Ufike izolo ekhaya egcwele igazi. Mina sekumele bengishaya kodwa ibuhlungu lento ebenza kithi bayasicwasa. Yazi nalento le iyakhulunywa ngayo ey'koleni Tom, ye-gender based violence. Kahle kahle nje i-wrong nje. Uqinisile oh nomama analo ilungelo lokunqabela. I-human rights ithi yenza noma yini ngomzimba wakho John. I will keep on rolling. I will keep on pushing. I will keep on hustling. I will keep on pushing. I will keep on rolling. Ah. Hey guys, njani kodwa bodalile? Darlings. Yena mfana, suyahlanyana manje. No cute. Anyways, ngizocela number ahamba. Umuhle hamba. You so cute. Hey, futhi sekungaze ungijwayela kabo sitabane. Uzwe kuthiwa mina ngithandana nezitabane. Hey, nayi imhlola yami. Uze la phela Mtho ngiye mina yabo. Dala nethwa izimvula, dala ngiwa umfula. Kwenzakalani? Hayibo! Ibizo Tom! Hayibo! No. Ayikho right lento eniyenzayo. Tom bakulimazile. Awusijwayela kabi lo, sijwayela kabi. Bona amasoka wona la kithi. Futhi sek sijwayela kabi. Mara fethu wrong le nto oyenzayo naye akazenzanga. Hey, fuck up lo, sijwayela kabi lo. Njengendlu lo, xhaphaza. Ngizizwa kanjani ngoba esenje? Ngona ngikhe ngenawo umuntu ozomlwela. Hayibo kahleni mina. Hayi kahleni nje Tom phela lona. Hey. Ekugcineni kwakho konke, umfana lo ulengisile naye. Tshela ndoda, umtho uyilento akayiyona. Akazenzi. And futhi wonke umuntu une-right yokwenza anything akayithandayo. Into eniyenzayo bafethu wrong and kumele niyiprove Understand. Kanye mase understand kanjani kumele lo muntu azophila esibhedlela mfana somyathi. Hayi bo kahle yimi ukushaya wena. Hawu, yini le kahle wena? Hawu. Bafethu, le ndaba yokuhamba eshaya abantu yaphela. Yebo. Senikhohlwa ukuthi ukushaya umuntu kuyicala. Yebo. And abuse umuntu kuyicala. Yebo. Manje nizosibophisa bo. Hayibo. No, ukuze funa iqhubeke kanti lento bafethu. Sibonga mfethu, uyenzelani lento oyenzayo? Yiphi? Wena ubona nje ukuthi ngigcwele ngawo. Hawu ngempela. Yazini mfethu, vele usheshe usho uma ukuthi awuyishayi ngami. Pho ufuna ngenze njani uma nginabe ngingafuni? Awungifuni mfethu. Uyazi kodwa ukuthi ngiphila kanjani ngawe njengoba usho kanje. Mfethu, inhliziyo ikhetha lemthandayo. Angithi ukuze kuthiwa thanda lokuthandayo ngoba lo mthandayo uthanda omunye. Usale kahle. Rolling.